Sanibonani emakhaya lapho kufinyelela khona leli phimbo elimdodi. Ngu-B.S Nyawo ubhalwe incwadi embili lena okungeyesithathu yokuqala isihloko sawo sathi The Cheating is a Choice, sesibili ethi Your Singleness is Good as Your Marriageness. Lena idrama yesiZulu esihloko sayo sithi ilanga selishonile. Ngizonithulela namhlanje isahluko sokuqala salolu chungechunge le-drama eshicilelwe ngolimi lwesiZulu. Ngiyathemba ukuthi nizayithokozela lapho niyithamele khona. Isahluko sokuqala. Ekuseni. Kusekuseni ezintathakusa uNkanyezi uvuswa zenkukhu kwaze sesekuyihora lesine ezintatha. Upapa manje ubekade engalele ngoba ebekade elalise kwekade ebhekile kwazise ubelokhu ecabanga ngekusasa lakhe elibuka lingacacile kanti iyamhlupha lento enhlizweni yakhe. Uzibona esahluleki ekufezekiseni amaphupho akhe. Nakuba wakwazi ukuphumelela kahle esikhungweni semfundo ephakeme, kepha impilo ayikho lula njengoba isimo somnotho singesihle kanti nemisebenzi inqabile. Uma ungazi muntu kulezi insuku zaseNingizimu Afrika, uvuka nje kuzomele ethathe uhambo lwakhe olubuyela edolobheni eyozama amatoho. Kwazise ekhaya isalukazi sakhe sethembele kuye njengoba nje kuyena la ekhaya okwazile ukufinyelela kwemfundo ephakeme. Abanye badikibala endleleni kanti abanye basebancane basafunda amabanga aphansi. uNkanyezi yazi madoda, ngangithi mina uma ngiphothula izifundo zami zokuxhumana enyuvesi impilo izoba lula. Bheka nje usuphelile unyaka lowoqolotha umsebenzi, ngisho nje umuntu kubizwa eyohlolelwa ikhono. Umuntu uvuka njalo eyofesa amathuba la avela ngakhona. Kunini nje ngifaka ama-CV maqede ngigqolozele ifoni yami ngithi ngothola umqhafazo noma ucingo oluvele emahhovisi. Kodwa nje kunalokho umuntu uthola imiyalezo emtshena ngelotho, ama-funeral plan nalaba bathi siwinile kepha singajoyinanga. Edliwe udweshula ngaphakathi kanti useyaphimisela esithuke senqapha yedwa. Ugogo, wemntanami ulale kanjani? uNkanyezi, akufani gogo, nakuba kuningi okuphazamisa imicabango yami engenwe emlonyeni uThabile, usisi wakho omncane uThabile. Ukade mfowethu lento isifundiswa ezinjengane eziyibiza i-depression. Ugogo angeke angenwe ileyo nto. Uhlakaniphile kabi umntanami. Yini naleyo weThabile? Uthi ini idi mathonga nakho ngothuka inhlamba. uThabile, i-depression gogo isifo thizeni esicindezela umuntu ocabanga kakhulu futhi ngaphathekile kahle emoyeni. Ngikhuluma nje gogo, lesifo sesibulale iningi lentsha ngoba babhekene nezimo ezingaphezu kwabo futhi akekho abakwazi ukukhuluma nabo basizakale. Iningi labo bakhetha ukuzivalela endlini bebodwana, bekhala, becabanga bahluleke ukuqhamuka nesixazululo ezimeni zawo.
betholakale bethengile, kanti abanye gogo basinikela utshwaleni nasesidakamizweni ngoba bathi ngcono kwakudakwa ukhohlwa noma ulapheke izinhlungu zakulomhlaba. Unkanyezi, wena Maqinasi, kukhona kodwa ongakwazi. Ugogo, awukahle wena Nkanyezi, qhubeka wethabile, ngifuna ukuzwa kahle lento oyishoyo. Phela yonanto engikuthumele yona esikoleni ukuthi ufunde ubuye uzosicophelela, uyosicobelela thina esingalutholanga lelo thuba lokufunda. Uthabile, gogo, kunzima ukuphila esikhathini sentsha yakithi. Nohulumeni uyazama, kepha uma ulalela intsha imibono ehlukene ukuyinakekela ngezidingo nqangi, ngoba bathi ngisho namabhizinisi abawazamayo abalutholi uxhaso, bayangqongqoza eminyangweni kepha babuye belampatha. Ethimula uNkanyezi, nje baze bakhethe ukuqeda ama-degree abo bayofundela ukuthishela ukuze bezokwazi ukuqasheka, kanti futhi bebone kungcono ukuphuma kuleli zwe beyosebenza ko-China, Japan, hhayi ngoba bethanda, kepha sebehlale isikhathi eside bengasebenzi bezama kepha lutho. Abanye bahlale beze bebone ukuthi mabalalane ngoba vele banesizungu abenzi lutho, impilo imile. Abanye bagcine sebengene ebugebengini ngoba bebona abanye abaphumelele kepha abasebenzi bona. Ugogo, ngixolise nje ukungena emlonyeni, yazi ngifikelwa uvalo mina, bengingayazi nje yonke lento oyishoyo, esho enikine ikhanda eqhubeka. Ngezikhathi zenu zethu besicindezelekile, kepha abamhlophe bebesinika amathuba omsebenzi. Siphila kanti futhi uma wawuthi ukufunda wawuvele nje ube yinduna, okuveza ukuthi babemthanda umuntu ofundile futhi ofundisekile. Sasilima sifuye izinkomo nezimbuzi. Isikhathi samanje uthi uya esitolo utamatisi nje wodwa lona umba eqolo, yonke into siyabiza. Owe wadana umntanami, isikhathi ziyashintsha. Kudela asabalalayo kwamathonga, eshaya izandla, ebambelela eqolo, ehlala esitulweni, ebeka ubhoko phansi kwazi sekhulekile. uNkanyezi ephuma eya endlini encane eyogeza njengoba elungiselela indlela yakhe eya eGoli, kanti noThabile naye njengentombazane ekhaya usahlanza indlu kwazise inamagumbi amathathu iyodwa. Kulo muzi bayaphila kakhulu, basithobile kanti futhi bayamkhonza uNkulunkulu. Beka nje uThabile uphansi phezulu, ube uyahlabelela kwasekudaleni umuntu wesifazane. Uma sebehlabelela kuke kube nento engathi yasuka kuwe, ngathi izulu liyehla mase behlabelela. Thina besilisa siye sibakhumbule kakhulu uma sikude nawo, sicabange iphimbo labo. Beka nje uNkanyezi uyageza, kepha uzwa izwi liyathabile, usithuka emamatheka yedwa. Iphiwe ingane kamama, yazi ingikhumbuza yena ngaso sonke isikhathi uma ike yacula. Madoda, ukushona kwelanga lishona nesibathandayo, sisale sibambe ngezansi, sicabanga ukuthi kazi kabe impilo injani ukube bakhona. Siphela kanjalo-ke isahluko sokuqala sanamhlanje. Thamela isilandelayo okuzayo.
Lena idrama yesiZulu phecelezi noma umdlalo womoya obhalwe uBS Nyawo. Ngokuthola kabanzi-ke ukuthi ungathola kanjani egcwele, ngoba lena amanqampunqampu edrama esibhalwe yonke, ungakwazi ukuthi uxhumane naye kule namba ethi 079 750 3383 079 750 3383 WhatsApp noma umfonele ngakuma-social media wonke-ke utype uBS Nyawo yobe usuyakwazi ukuxhumana naye. Siyathokoza.